Babsi, kancane nje. Kunomsebenzi ongilindile. Ngiyacela. Cela nje uhlele phansi kancane. Ngifuna ukukhuluma nawe. Babsi, ngiyazi ukuthi lento engiyenzile kuwena ayilungile. Kodwa phela Isiphi isidingo sokuthi uxolise umuntu uphinde futhi uthi kodwa phela. benganayo ichoice, Babsi. Uma wakhe akangifuni. Futhi lokho kwenza kucace akakufihli nakancane. So nami bekufanele ngiyivikela ayikho into ade ngizoyenza. Siqedile. Ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukuthi ungixolele ngelinye ilanga. Ngoba ngiyaxolisa ngempela Babsi ngalento engiyenzile kuwena.